Hhayi-ke umama uyapheka this time-ke ingane ebhizi egegetheke efonini. Bayahleka-ke bobabili ingane angazi noma ihleka nefoni noma ihleka nomama ngoba nangu nayo iyahleka la. Afake opelepele, afake iy'bhumbulu, afake amaqanda ofishi, agovuze. Ahamba aye kumnyeni wakhe ngaphandle afike akhulume naye bahleke naye. Ngane isabhizi la igadile. Qedile manje ukhuluma nefoni, hhayi nango-ke segqume emafutheni umntwana. Ngena phakathi-ke naye pheke-ke labo abazali babhezi ngaphandle bay'hlalela baxoxa bayahleka. Qedile ukupheka umama nango-ke lethe ipitha sebezodla-ke manje-ke badla-ke kumnandi kuyahlekwa nje. Hayi bo, uma bekhumbula ingane babuyisa. Uyisa-ke manje sebedla ingane. Buya konke.